Sanibonani emakhaya igama lami uFistolisi Guy One mongangazongazoro ngizwa ngendaba bafethu we back again la eMafiki nawo amanyala niyazi bafethu abantu bawenza amanyala left and right manje sibhalelo my brother bafuna usitshela ngestory sakho bakwenzakalani ukuze la eMafiki azositshela ngamanyala. My brother unjani? Ngiyaphila kanjani bhuti? Ngiyaphila bhuti wami usibhalele la eMafiki ufuna usitshela ngestory sakho bakwenzakalani or yini kulethela cela ungitshele niwabukeli uyiqale from phansi bakwenzakalani. Yebo hayi njengoba ngikubhalele bhuti omdala nenkinga kakhulu la bhuti omdala kahle ngihlala la elokishini la eThembalihle. So njengoba ngihlala la elokishini eThembalihle ukhona ugele ngihlangane naye kusho ukuthi lo gele ngamshela wangiqoma ke izinto zaba right ngamthengela zonke izinto ke hayi yonke into yahamba kahle ke. Uthando lusavutha by that time. Lisavutha uthando. No nina how long like ni shy wona nalomuntu lo? Sesilanda 3 years 7 months yonke. Yebo. Yeah. And ke lo thando lisavutha namanje. Kodwa nje into engenza ukuthi ngibhalele la ukuthi nje kahle njengoba bengijola naye lo mntana lona ke ngize ngamusipatisa saba nencosi. But after how many years? Sipatise after 1 year lesihlangane ngayo then ngabe sengimsipatisa. So then kwenzeka ke ukuthi abakubo bayeza bazobika isisu. Yebo, so mebezobika isisu kanje kuza yena ke no mama ke netime la khona. So mekefika ke ubaba khona naye uthi hayi man lo muntu lo naye umntwana wami lo muntu bani umuntu omntana wakhe kushiwa mina ke wena. Yebo, ngendlela engimangale ngayo ke yazi abazali bazenza izinto abazali. Wena uzama ukuthi wena ubujolana nosisi wakho mara ungazi ukuthi ujolana nosisi wakho? Bengithandana nosisi wami ngazi ukuthi usisi wami ngendlela ukuthi ile ndaba leyo ukuthi thina abantu babobaba sihamba sizala ngaphandle and then ekugcineni asikhuluma ukuthi hayi nomntwana somewhere kuphi umntwana wami ubani. Ileyo nto le elimaza manje wathini ke lo muntu lo mekazovela nje sizokutshela out of nowhere azokutshela ukuthi wena umntana wakhe shothi wena first born yakhe ucabanga? Yebo, ngendlela engicabanga ngayo ke sho ukuthi mina ngiyi first born yakhe ngokuthi manje ungitshelile wathi hayi yimi wokucala then kulandela yena ke lo sisi lo engithandana naye enginengane naye. Manje iyathusa lela manje lo like ubaba wakho abanomntana nomamakho then wadla phansi waze wamdala kangakani? Yebo, yena wayenza kanjalo wadla phansi soloku ngimane ngibuza umama ukuthi mama ubabami ubani angitshela nje into eyodwa nje ukuthi loyo muntu loyo yinja loyo muntu loyo I'm sure washona nokushona manje sengathatha lawo magama lawa khuluma ukuthi sewashona. So kusho ukuthi ke itheme kuvela mina ke wabaleka ngokuthi angazi ukuthi into embalekisile yini or kwenzakaleni and futhi lokho ke yikho ke engafisi nokukwazi lokho nje. Manje la kufila kanjani because wena enganeni yakho ubaba uphinde ube umalume at the same time I double trouble no incosi ngicina nenza ngayo kanjani ngenza ini ngayo kanjani meqeda ukubikwa? Ngendlela engizizwa ngayo nje ngizizwa ngidumele kakhulu ngizizwa inhliziyo yami ibuhlungu kepha ke okwenzekile sekufana nokudaliwe ngokuthi manje
sesizobona ukuthi phambili siya kanjani. Kepha ke umntwana yena angeke simlahle or ngeke senzeni. Oh manje asho ukuthi vele okwenziwe kufana nokudaliwe. Manje kwenzakalani ke ubaba wakho mekafuna wena uhlawule? Ufuna ngihlawule, kepha mina azange wangihlawulela, wabaleka ngisasemncane. And then ngaleso sikhathi ke mina ngihlanganelwa nokuhlanganelwa. Enye into engayisho ke ukuthi mhlambe njengoba efuna ngihlawule kanje, I'm sure naye lo sisi wami naye akamhlawulelanga. And then angihlanganelwa nokuhlanganelwa. Manje like kumele nigezwe because lento eniyenzile wena nosisi wakho amanyala, futhi wena amanyala bungawazi ngoba uchazekile wachameka shuthi igazi leni belicorrespond ngithana. Kodwa yena ubaba wakho uyomela enza umsebenzi shuthi ugezwe be cleansing for lamanyala la owenzile wena nosisi wakho ngamazi ukuthi usisi wakho. Yebo, mina I am willing ukuthi ngenze izinto ngendlela right. Manje yena ubaba kuyayithatha full responsibility ukuthi uyo wrong kuyo yonke le situation. Yena so far yena umuntu okuthi une pride, akafuni ukuvuma ukuthi u wrong lento ayenzile. Kepha nathi ke sinalo iphutha ke, kepha bathi ukungaboni fana nokungazi. Kepha ke besingazi ke besingeke size senze into efana nalesazi. Nisemathandweni by ngaleso sikhathi bese. Manje wena usayiqhubekisa wena nosisi wakho into yini nisajona? Hayi lutho nje, into sengithe ukuyenza nje ngiyenze nje ukuthi sihlukane ke sibheke umntana, then silungise izinto, sibheke ukuthi phambili siya kanjani. Ngiyakuzwa my brother. Mabukeli niyasizwa story sa my brother esibhlungu ukuthi umithisa udadewabo engazi ukuthi nabadoda sihamba sitshala asikhona ukuvala iziphu. My brother uyasho ukuthi bahlale lokishini noLokhuzana nomuntu ozwana naye, then ubaba wakhe beloko nje lokishini aloku achama kuze kwenzeke lento. Babukela igama lami uFistolisi kayi1 wangangazongazo ngizwa ngendaba. Until we meet again. Danko.